Abalandeli beshane sesicazweni amaphupho igama lami nguHlengi wesibongo wambotho-ke. Namhlanje nginesifiso sokuthi nje ngeke ngichaze uma uwumuntu wesilisa oke wathandana nomuntu ophuphunyelwa ingane, noma ngabe kuthiwa uma wey'ngane zakho uke waphuphunyelwa umntwana naqhubeka nazwana, kuthi wena suke kufanele wenze njani wena lapho ngoba niqhubekile nalowo muntu nambatha, noma ngabe kuthiwa animbathanga ndawonye kodwa lelo thunzi lelo liyake likuleke wena likwenzele isinyama, uzithole nje unenkinga yethunzi lokuthi wena lokho ekuvele kuthiwa waba ngathi washonelwa, abanye kuthiwa uhamba nesilwane ngoba leyo ngane vele isuke ingeke iyenze kahle kuwena ngoba yaphuphuma wayo wase wangagezwa waqhubeka wambatha nawe. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi omunye uyena qobo lwakhe owaveza umbono wokuthi akuhambe kuyokhishwa isisu etshela umuntu wesifazane. Zonke lezo zinto lezo-ke suke fanele uzilungise vele. Okokuqala, uma kuthi watshela umuntu wesifazane ukuthi akakhiphe isisu, leyo nto fanele uhambe nje uyikhulume emndenini wakho uyixolise. Uma uxolisa emndenini wakho uxolisa ngesilwane-ke uma ulungisa leyo nto ngaphambi kokuthi uzigeze. Uma usuqedile lapho usukhulumile nomndeni wakho, uyahamba uyinikelele leyo ngane, ikhiphe esigodini sosizo, ikhanyisele iy'bani, ivulela amasango ezulu, wenze yonke into yakhona uze lento ingalokho yaba yicala kuwena. Uma futhi ufuna ukugeza ukuthi wena waphuphuma umntwana waqhubeka wathandana nalo muntu wesifazane, noma niyaqhubeka niyathandana, mlungisise phela lo muntu wesifazane ingane le yakhe, ahambe nayo ngokunjalo, afika ayinikelele ingane, aphinde akhulume iqiniso uma ngabe wayesikhiphile isisu. Uma engasikhiphanga kulungile uzoyinikelela kuphela, mase emva kalokho uyabuya uze ekhaya uzoyilungisela. Uma yilungisela ekhaya uzokwenza kanje, iy'nkukhu zakhe zizoba 3 uma engenawo amandla ey'mbuzi. Ey'mbuzi-ke kuthe ukuthi ukujula ngoba fanele izifike lapho ingane iyobekwa khona, ukhishwe umphefumulo wayo esiswini sikamama wayo, ize iyaba iyobekwa ngendlela ekwenzeka ngayo. Kodwa okwamanje ukhuluma ngalokhu okulula nje kanje. Uyobe usuthenga iy'nkukhu zibe 3, yokuqala yokuxolisa emndenini uthi kwaphuphuma umntwana lana, noma wathi wena akukhishwe umntwana, wamkhipha, uzoxolisa lelo nto leyo. Okwesibili, uma ukuthi wangamkhiphanga ngenhloso-ke kulungile, uyayikhipha nayo leyo nto esuke kuyinto enjani, abantu abangasekho ebagezayo bona noma ebaduduzayo bona, kodwa suke isasixolisa sokuthi wadlula vele umntwana. Eyesibili, yilapho khona uzobe umphako wengane lo ozobe uyinikeza wona ukuze kula bantu abangasekho mayikhala ingane yakho inikezwe lokho kudla kanye nabo bedle kanye nayo leyo ngane yakho. Eyesithathu, ile wena ozovuka ugeze ngayo ekuseni, emva kalokho ubuye ingane yakho uyilungiselile, ubeke zonke izinto ezinhle lana ofuna zidliwe ingane yakho, konke nje kuhle, wenza isiZulu. Uma uzokwenza le hamba la itshakathi, wenze isiZulu, wenze ukhamba nje oluthize, mase ubeka ama-drink, ubeka mhlawumbe ama-chips, ubeke ama-fruits, ubeke endwangini ibe mhlophe phela, wenzela umntwana wakho lapho. Mase yebo kuzokhulunywa nangempepho, ubeke nempepho yakho vele ifanele ibe khona ukuze uzokwazi ukuthi ukhulume yonke le ndaba yakho ofuna ukuyikhuluma lana. Emva kalokho uyobe usuvuka ekuseni nezinto ezintsha ozobuza, hhayi izintsha ingubo ongayigqokanga, uyabe usuyogeza. Ngeke ngachaza kwenye yamavidiyo, usuyahamba usuyogeza. Ngesikhathi usugeza, uma ukuthi wena wesilisa usazwana nalo muntu wesifazane wakho, kubalulekile nawe ukuthi ngalo suku aselungisa leyo nto leyo, nawe ube nayo into ozogeza ngayo ngenhlanhla noma nangeshwa noma nangempela. Kufanele ube neyakho inkukhu ozoyi eceleni ugeza. Uma kodwa kwenziwa embuzini konke, suke sekufanele kube imbuzi la nizohlukaniselana khona umswani wokuthi iyothi uma ephume yogeza ngaphandle, nawe mase uyageza. Kanti-ke futhi elinye iphutha elenzakalayo, umntwana ofike waphuphuma kwase kuzalwa abantwana emva kwakhe, wangalungiselwa waphuphuma kwase kuzalwa abantwana emva kwakhe, labo bantwana nabo bayaba nesithunzi elithize elilekwa yilokuthi bazalwe ngaphansi kwesibeletho somuntu onjani, owadlula. Vele uzoba nenkinga naye, uzobalwisa, uthole ukuthi omunye akasekho kahle esikoleni, uthole ukuthi omunye umthuma into angayenzi, adidizele nje uma uthi akenze into angenzi ngale ndlela kufanele ngabe kwenzeka ngayo. Ngobani? Unaleli thunzi lokulekwa umntwana ongasekho, uyabona, futhi ube sesibelethweni salowo mntwana. Yingakho-ke kubalulekile ukuthi uma
ususe mawukuthi ukwenza ngezimbuzi lezi engisho ezintathu, suke kufanele labo bantwana bonke abaze emva kwalowo mntwana bagezwe. Ngasikhathi uphuma uyogeza nje nabo sofanele basuse, ngoba ngifana nokuthi nisusa ithunzi lokushona komuntu kuze kuba uyobekwa endaweni yakhe ekugcineni kwayo yonke lento ezokusuka kade uyenza. Mawufuna ukuthi lokho ke ngikuchazele khona ngolunye usuku, angazi ngoba ngifelwe ifoni, nale foni engenza ngayo ividiyo, ifoni nje ngiyibolekile, kodwa ke angifoneleke abantu bangizama ufonela ifoni yami ifile, angitholakala kahle, ngikwazi ukuyiphendula imnyama isikrini sakhona. Manje mawufuna ukuthi enene uyilungise le nto leyo, mhlawumbe ngizoyenza kanje evidweni ngichazele ukuthi uyenza kanjani ngezimbuzi ezintathu uze kuba umuntu wesifazane uyabelethiswa kulandwe ngendlela yakhona, setshenziswa umlahlankosi, kubalwa izinyanga zizibo 9 kuze kube ngabe umntwana uyabelethwa, mase yanikezwa lokho anikezwa khona kuze kube uyobekwa endaweni yakhe yokugcina, ngokuchaza kwenye ividiyo. Kodwa nje njengamanje wesilisa mawathandana nomuntu owaphuphunyelwa isisu noma wakhipha isisu, uyayigeza nawe, uthenga inkukhu yokuyigeza. Nowesifazane mayelungisa indaba yakhe ukuthi waphuphunyelwa ngumntwana, ukwenza konke nje ekhaya mase yavuka ngakusasa ekuseni ahambe eyogeza, agezele ingane yakhe leyo, mase yabuya umqhutshekwe nomcimbi lo osuke wenziwa ekhaya. Ngicabanga ukuthi lento ngikhuluma ngiyayisheshisa ngoba nabantu abake bangibuza ukuthi hayibo owesilisa yena umenze njani. Cha, uyahamba uyogeza. Mawuthandana nomuntu nje fana noma kade uthandana nomfelokazi, fanele uyigeze leyo nto ngoba uzoba nesho ngazo, libona izinto zakho zoba mnyama zonke. Uthandana nomuntu odlulelwe umuntu, yabona leyo nto uyayilungisa-ke kanjalo. Kwamanje ngicela ukuthi ngime lapho, ngizobe ngiqhubeka kwenye ividiyo. Mhlawumbe ividiyo engiqhubeka nayo ilena engizobe ngichazela khona ukuthi ukhishwa kanjani umphefumulo womuntu owaphuphumayo esiswini sowesifazane, nowesilisa fanele enzeni-ke lapho-ke, yabonga.